Thokozani tribe. Welcome to the Ancestral Couches. I am Dr. Prof. Mayen Insezwa Kamguni, also known as Zosile Mayen Nguni. Okay. Zihlobo wazawethu. So today I just wanted to talk about inhlawulo, right? Someone said I should address this matter, right? So it'll be a question and answer, so that you do get clear understanding, and then as well as what's going in, right? So inhlawulo, right? Inhlawulo. Okay, like, why should it be done? Okay. So njengoba nazi angithi ukuthi ukuthi umuntu azalwe noma ukuthi umuntu a-existe, it needs a male and a female. Angithi kuzodingeka indoda nomfazi. So kuba namathongo noma amadlozi wakhabondoda, kube namathongo noma amadlozi wakhabomfazi. Angithi. And then now these two people mase bahlangana bona, being intimate, kuthiwa manje okay sesenze ingane, bayahlangana angithi. And then phezu kokuhlangana kwabo, it's not only just them that connect, but the spirits also connect. Ingakho esikhathini esiningi manihlukana, you have soul ties and such things. It is because the spirits are now connected. Angithi sekuhlangana amathongo wakibo nawakini. Right? Mhlambe njengomnguni asisohlangana noMaye, angithi ahlangana amathongo, right? Ahlangana, and then nasehlangene kanje sekuba nengane, right? Sekuba nengane, kuphuma ingane, kuzaleka ingane, right? So i-reason yokuthi inhlawulo yenziwe, it is because bakabobaba bakamfana nomantombazane, bakabobaba basuke manje sebafuna ukusebenza ngengane yabo. I don't know if you get me, but because edlozini amakhehla ayalwa, ayavikela, ahambelana phambili, and then abogogo ibona abanikazi benhlanhla ekhaya. So you do find that ukuthi abogogo, mhlawumbe abogogo basekhaya kabobaba, mhlawumbe ugogo kababa kuye sekungukhokha, angithi. So uzozona mhlawumbe okhokho bamphathele iy'nhlanhla. So iy'nhlanhla vary in terms of imisebenzi, in terms of luck, in terms of imali, nje kuyahluka ngokujula kwazo iy'nhlanhla, ngoba iy'nhlanhla zabantu ayifani, angithi. So umuntu uma keze ezweni usuke afumbethe lana-ke, uphuma ngey'nqila, usuke afumbethe iy'nhlanhla ey'buya khabo umama, ekhaya khabo ubaba, angithi. So kwenziwa lokho ukuthi mase yenziwe inhlawulo, the reason ukuthi amadlozi azozwana, asebenzisane kahle phezu kwempilo yomntwana, nakuthi mabafuna ukuthatha isibongo sakhe, ukuyogeza ikhaya, ukuyogeza lelo ceke, ukuyogeza lelo ceke, and then azokwazi ukuthi spiritually abe connected to amadlozi wasekhaya kubo khabobaba. So inhloso yaloko ukuhlanganisa amadlozi ukuthi asebenzisane, kube nokuzwana phezu kwesimo sayo ingane esivelile. Right? Moving on. Who should do it? Okay. Okay, manje ngiyabuzwa la kuthiwa kumina ubani kumele ayenze. Okay. Well, inhlawulo yenziwa khabobaba ngoba umntana lo osekafikile ezweni uyothatha isibongo sakhabobaba. So uyothatha isibongo sakhabobaba, uyowenza umsebenzi wakhabobaba, angithi. So yenziwa ubabakhe, kodwa akuyena ayoyikhulumela, cha. Kuthunyelwa abantu abadala, mhlawumbe omalume nobaba mabasaphila, kodwa kuthunyelwa abantu abadala, kube yibona abahambayo bayoyenza-ke lo msebenzi wokukhuluma nalawo mathongo wakulelo khaya. Bazocela bashweleze ukuthi siyaxolisa, nayi imbuzi yokugeza umuzi, ngoba ukumitha ungakashadi, ukumithela ekhaya kuyihlazo. Ingakho khishwa imbuzi yokugeza igceke, yokucolisa, yokushweleza, and then kuba imbuzi yokuhlawula.
siyamthatha umfana siyamamukela edlozini lasekhaya, besicela kabo gogo bahlangane. Abese-ke uyagezwa ngenyongo, uyakhishwa lapho. Kuthathwa inyongo yembuzi, uyakhishwa lapho, ekhaya kubo kuyenza isiko nakhona, kugezwe inyongo yembuzi, bahlangane. Angithi uzwa-ke la what happens if it's not done, angithi. So okwenzakalayo mayingenziwe lento spiritually noma traditionally, lowo mntana loyo wakhabomama, umntana kagogo nomkhulu, akusaseyena umntana kamama, kodwa umntana kagogo nomkhulu, isizukulwane sakulelo khaya lelo elimoshiwe. Angithi mhlambe umama wayebuya kamuva, bamoshe kamuva lelo khaya lelo, lo mntana walapho kamuva akusiwo wakhaba ubaba, mhlawumbe umayeni bafuna ukumthatha, cha, alivumi-ke idlozi. So ingakho-ke gcine sekuba nombango, umntana ugcine esebangwa amadlozi, bakibo bayamfuna nangapha bayambamba ukuthi le ngane yethu phela, yithina esimfaka esikoleni, yithina esimenzele konke, yithina esimhlakaniphisile, namhlanje senifuna ukumthatha, cha, bese bayalwa. Kuba nombango phezu kwesimo sengane mayingenziwe lento. Izinto zakhe ay'hambi kahle empilweni, uhamba nje uhlangana ney'xawu, uhamba kuba mnyama nje endleleni yakho, bese uyayibuza ukuthi kwenzakalani, kanti cha, esikhathini esiningi kuzoba ukuthi ubangwa amadlozi. So inhloso if ingayenziwe lento, ubangwa amadlozi. Mawungabangwa amadlozi, uzokhulela ekhaya usebenzisa iy'mfanelo zasekhaya, ekhaya kini komama, usuwumntana kabomama. So noma uyohlangana nobabakho asefuna ukukuthatha, kumele aphinde abuye azoyenza izinto ey'lungile, ngaphandle kwalokho ixhaka kuphela. Angithi-ke sonke ningathi mase kumnyama endleleni zenu bese nicathi sonke sibangwa amadlozi, cha, cha. Ngesinye isikhathi kusuke kuney'nkinga ekhaya kini kabomama. Masithi ubaba wafulathela vele wayikhipha, nabakibo bakufulathela, bese-ke wena usuwumntana kagogo nomkhulu, bese kube ney'nkinga khona lapho, kube ney'nkinga kulesi sibongo osisebenzisayo. So ngesinye isikhathi indaba isuke ibe lapho, ingakho kumele siyibheke ngamehlo amabili, not just one eye, angithi. Thokozani. Can it be done incorrectly? Yebo, kuyenzeka ukuthi ingenziwa ngendlela ekuyiyona. Kuyenzeka kakhulu kakhulu kakhulu. Ngey'nkathi ey'ningi masithi it happens incorrectly, usuke usuhambile wayokhipha iy'nkomo noma wayokhipha inhlawulo yakho, kodwa uyikhiphele esibongweni esi-wrong. Uthole ukuthi mhlawumbe lapho kwabona lesi sibongo abasisebenzisayo akusona esabo. Bese-ke uyahamba wena ukhipha inhlawulo, usithathe, uthole ukuthi nawe kwawena lesi sibongo osisebenzisayo akusona esakho. Bese uyahamba uyomhlanganisa nala madlozi-ke lo mntana. Bese-ke sekuba nengxushungxushu, kuba nengxushungxushu, kuba nengxushungxushu, kuba nengxushungxushu. Nasekamdala, hawu, ezizomshaya iy'bhozo, zizomshaya, abantu abadala bazomshaya bamshaye, kodwa nakaseyingane nayenza isimo esinjalo, angashiya nasezweni ngoba kona walapha abamfuni. Amanye amadlozi ayabulala phela. Akusibona bonke abazothi hhayi thina siyashaya, cha, khona ababulalayo, amadlozi awafani, angithi. So isuke ibe lapho if it is done incorrectly, kusuke kube nezinto ezinjalo, kube mnyama, kube ney'xaka kungahlangani, angithi. So iwona ama-consequences lawo, ukuthi mhlawumbe ingane iyashona, mayingashoni kuba mnyama nje, uhlaselwa amabhadi left, right and center, kuba mnyama endleleni yakhe. Kuba mnyama, kuba mnyama. Noma angenaphi kuyazwanwa, gcine sezolwa nje, kuba nama-complications amaningi, uyabona, bese afike engathi unefu noma une-dark cloud, kanti cha, isona sizathu lesi sokuthi inhlawulo ayihambanga kahle. So kungaba ukuthi nakwesinye isikhathi kungaba ukuthi nayikhipha inhlawulo, kodwa phezu kokuyikhipha kwenu, mekutheni niyikhiphile inhlawulo, ngale bangayenzi izinto zamasiko, bayithathe nje imali ihlale lapha kungayiwa nasemsamu uyobikwa, bese wena usuthatha ingane usuyazenzela manje ngoba sekuyeyakho phela.
usuyathatha ushisa iy'mpepho, umfaka inyongo, nenza konke okwamasiko okubhede. Kanti isukela ekuthenini azange ekhaya kubo babika ukuthi cha, bafikile ozibanibani uMaheni omkhulu lapho bazolanda ingane yabo. Bengicela siyikhululeni niyenzele isiko nayo igezwe, ikhishwe lapho. Uyabona? Kodwa-ke bese kuba njalo, kudaleka iy'xanga. What is the difference between someone who damages were paid for and the one whom they were not? Okay, i-difference lapho, angithi the child is born out of wedlock. Uma ngithi is born out of wedlock, usuke akhandiwe, kodwa bantu badala bangashadanga, so inhlawulo ingena lapho, right? So the difference between someone who damages were paid for and the one who they were not. Umehluko lapho ukuthi lona ozalelwe owahlawulwa akusesewona wasekhaya kabomama, usebhilonga kabobaba, useyothatha isibongo sakababa ayokhulisa umuzi kababa noma ayokwakha umuzi kababa. Bese-ke lo ongahlawulwanga wakhabomama, kodwa akuseseyena umntana kamama, sekawumntana kagogo nomkhulu, useyokhulisa isibongo sakuphi, sasekhaya kabomama. Siyoba umntana kagogo nomkhulu, cha kusumzukulu loyo, umntana, sithi ngesintu umlanjwana. Umlanjwana, umntana ozalelwe ekhaya kubo khabomama, umntana kagogo nomkhulu, akahlawuliwe, cha, umntana walapho kulelo khaya. So umehluko lapho, umehluko ukuthi ubhekwe noma ulethelwa noma ukhanyiselwa noma uholwa amadlozi wasekhaya kubo khabomama ongahlawuliwe, right? Zonke iy'nhlanhla zakhe ey'phethe ogogo basekhaya kabomama, zonke izinto zakhe ey'phethe basekhaya kabomama. Bese ohlawuliwe abadala basebenzisana ngokuzwana, baba nabakhabomama bahlangene, basebenzisana ngokuzwana, iy'nhlanhla ziza ngabo bobabili, abogogo laba bahlangene, namakhehla lawa ahlangene asebenzisana ngokuzwana, babambisene endleleni noma esimeni sempilo yengane. Iwona-ke lowo umehluko, angithi Thokozani. Conclusion, point of view. Oh, hhayi, lana-ke bathi sekuzobona mina. Cha, impela isimo senhlawulo sijulile bakwethu, sijulile kwawena sithi mhlambe usuzalelwe khona ekhaya kabomama, ususikhulisile lesibongo, nawe usunabantwana, kodwa ufuna ukubenzela isiko kungenziwa izinto ezile zayenziwa kuwena. Uzohamba uzohlanganisa abomalume bakho, kodwa basekhaya kabomama. Abasekhaya kabobaba bayingeni into yakho mangabe bengakwenzelanga. Mangabe bengakwenzelanga izinto ezisobuza ogogo, ubuze abantu abadala ekhaya, ubuze nomama okuzalayo, angithi. Bese-ke wena labantwana laba bakho sebayokhulisa lesi sibongo sakho sakhabomama cause uwena loyo. Lezi y'dalwa ezikumbethe lezo, akusibo basekhaya king kabobaba, cha, ngisho noma ungahlangana nabo uhlale nabo phansi, kodwa akulona. Okay, ngingasho ukuthi igazi lakho, kodwa traditionally anihlangani ndawo, ngoba azange beze ekhaya kimi bazobika, azange futhi baphinde bahlambulule lesi simo abasidalile lesi. Ingakho kuzoba nokungezwani phakathi kwenu nobabili, angithi. Kodwa-ke injalo, isimo senhlawulo sibaluleke kakhulu ngoba ekuhambeni kwesikhathi umntana izinto zakhe ziyavaleka. Uthole mhlawumbe uyakhula umntana aya esikoleni uyaphumelela kahle, aze athole boma-tertiary, iy'nhlanhla zivuleke nje, athole amabhazari, amathuba okufunda, aphumelele. Bese sekuphuma ukuthi uya emsebenzini, kuvuleke umsebenzi, kukhanye, bese ekuhambeni kwendlela sigahle, kuvaleke kube mnyama, kuvaleke yonke into. Umuntu ay'buze ukuthi hheyi kwenzakalani? Hheyi bangichithile, cha, awulwebanga lutho. Isimo sasekhaya. So izinto ey'ningi zisuke ekhaya, bese thina siy'thathe ukuthi cha, siyaloywa, cha,
spirituality is deep, bantu bamnyama, sizwe sakithi, sizwe sokhokho nomkhulu. It is deep, ayipheleli la. Yonke into evelayo isuke inomkhokha, isuka la isuka khona, kusuke kunomlando emva kwayo. So siyiphuza lapho ukuthi okay, kwawunaka laphi, wacha laphi, yonke lento ivelaphi, angithi. Yingakho kubalulekile ukuthi imvelaphi yethu siyazi, indabuko yakho uyazi, wazi udabu kabo, ubawa kababa, uzalwa ba, omakhehla wakho, amathe ungakalele kanjani, obani labo, obani labo, iy'thakazelo zime kanjani, wena ungubani. Ilapho-ke siyilahla khona. Ya, ikona lokho okujulile ngenhlawulo. Ma uwumlanjwana, akulona ihlazo ukuba umlanjwana kwamina ngumlanjwana. Akulona ihlazo and akusho ukuthi mhlambe naso uwumlanjwana iy'nto zakho ziyovaleka, yabo ugogo angeke cha. Amadlozi akini akubhekile, inhlanhla ihamba nawe. Ayikho into yakho ezobheda emhlabeni ngaphandle kwakho, ngoba amadlozi akuwona anamandla, kodwa uwena unamandla. Yingakho kubhezwa ngawo. Yingakho nawuthini ngezinye iy'nkathi unedlozi kumele uyothwasa, mina angifuni ukuthwasa. Amadlozi ayayithulela ngoba amandla awathathaphi wena. Yingakho kuthiwani, praise God, give acknowledgement to ancestors. Akuzona iy'nkosi, asibatokozi, cha, sithokoza umveli ngqo, kuqala. Bese siyababonga ukuthi bakhona endleleni yethu, bayasola, bayasivikela, bayasikhanyisela, bahamba nathi kuko konke esikwenzayo. Yilokho-ke bafowethu ngenhlawulo. Ngiyathemba ukuthi kukhona osizakele lapha ngaphandle. Nakhona namhlanje mazithi iy'nto zakho ziyaxaka, ukhabo baba bayakufuna ukuba ngamadlozi, kodwa abasekhaya kini khabo baba bakufuni nakuwuya wena, bayakuflatela. Ngisho nobaba imbala akakufuni, kodwa uba ngamadlozi. Isimo esinjalo sijikelwe emsamo, isimo esinjalo sijikelwa kubelaphi bendabuko. Kuzoqhaqhwa lesi simo lesi ngoba basekhaya kini khabo baba abafuni ukwenza into elungile, kodwa nakho-ke amadlozi namhlanje ayakubamba. Isimo leso kumele uhlale phansi naso nabantu abadala, nike nibonisane. Uma bangavumi, uyibambele wena ngokwakho, ngoba impilo yakho, uzixaka wena lezi zinto. Kuba mnyama kwezakho iy'ndlela, angithi. Ngibonga ithuba bakwethu, xhumane nathi kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana, Thokozile Mayeni Mnguni. Ngibukele lapha ku-YouTube, like and subscribe. Nindlondlobale phezu kwesimo somoya, nindlondlobale, nikhule njalo. Sinithanda nonke, cha ibala ledlozi alikhethwa bakwethu. Niphile nibusiseke lapha enikhona, size sodibana futhi kwenye ishow yami. Hhayi, akwande.